asisavumi. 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 Sithi siqala lapha eborder. Sifuna ini iborder gate. Sifuna ini iborder gate. Asithi border gate. Iborder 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 gate. Asitini lapho. Saze sava ma-idea umkokotelo. Ama-asylum seeker ngawona ama-asylum seeker. Sithi wonke umuntu we-asylum seeker kabe asylum seeker yangempela. Ayikho i-asylum seeker ezovula isitolo la. Asylum seeker ugcina ngokufunda noma uthola umsebenzi nje ohambisana nomyalelo we-asylum seeker status. Yes. Ningalokhu nilalela abantu ko social media bethi ngiyi-asylum seeker ingakho nginesitolo sa-Rajbansi la. Sithi phansi ngey'tolo zabo kufika phansi. Uyeza umkhwanazi uyeza. Ngizohambisa memorandum manje ngoba angifuni ukugcina amaphoyisa ekhona. Kodwa sizofunda ama-demands, kodwa bangawafunda ama-demands ngizocela nje ngokukhulu ukuyithoba. Umaphoyisa ave sinhlonipha, ave sinithanda. Siyabathanda abantu bomkhwanaza ngithi. Siyabathanda amaphoyisa ngithi. Ayikho into eyisitepe njengokuzwa labantu bokufika bejabulisa ukuthi bazokhipha i-cold drink. Bayawukhipha futhi Sam. Basho njalo, akusho mina, akusho bona. Akusho mina, akusho bona. Bathi bakhipha ini? I-cold drink. Bakhuluma ngamalini lapho? 500. Bakhuluma ngo-50 rand. Anholi. Athi umuntu ukhipha i-cold drink u-50 rand. Udayisa kanjani izwe lakho ngo-50 rand? U-50 rand. Siyacela-ke, siyacela amaphoyisa. Siyacela ukuthi awuze la ngasesi-R kodwa la police station la kamasipala ufonele uma ufika la sozakwena emgwaqweni khona soqeda umkhalazi wenza omkhulu umsebenzi la wabeka impilo yakhe engcuphekeni ningamdayisi ngo-50 rand ngishawa u-100 rand ngishawa u-1000 ngishawa u-10,000 ngishawa u-1 million ayikho imali elingana izwe lakho ayikho so sizocela ukuthi sibambisane namaphoyisa ngoba agcina amaphoyisa phela nathi sinephutha nathi siyabheda akithi nathi ephakathini sibahlelisa back room hlalisa kanjani umuntu onganawo amaphepha ongamazi ukuthi uba umthetho awuvumi immigration act ithi akekho umuntu ola eSouth Africa kufanele asize umuntu wangaphandle ngoba lokhu kuphula umthetho. Kodwa kunakho konke sengizohambisa i-memorandum nje. Siyacela amaphoyisa. Mina nginesicelo esizodwa nje futhi esiphekwa lesi. Cela lifunde umthetho. Ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuthi ubone umuntu eshinto engekho ebhalwe phansi kodwa akwazi ukudlula phambili ayenze into errong. Umuntu ongaphandle kunenhlobo ye-ID ayiphathayo engafani neyethu. Yes. Ama-ID esesiwabonile thina la awase-South Africa. Umuntu uhamba kanjani umuntu wangaphandle abo u-Imran bani kodwa ebhala ukuthi wazalwe eSouth Africa engakwazi nje nokukhuluma a single language yase-South Africa. So siyacela abantu ukubambisana
asinideleli siyanihlonipha futhi siyazi ukuthi amaphoyisa na ama-individuals njengoba nathi sama-individuals yabo if kodwa ningakwazi ukukhuzana njengoba nathi fanele sikhuzane emphakathini yethu singayinqanda le nkinga laba bayawasaba amaphoyisa mese angasemakubo ngeke bezothola iphoyisa langakubo yazi bathini bathi umnangwanga uyabashaya asisho ukuthi abashawe thina sithi ke thina abahlonipha umthetho kuphela hloniphani amaphoyisa hloniphani iyunifomu yamaphoyisa thina amaphoyisa amanesi othisha abantu esikhule kuthiwa abathintwa emphakathini awudlale nje ephoyiseni awudlalele nesini awudlaleli kuthisha sesicela leso sithunzi samaphoyisa ukuthi sibuye nani lwahlonipha amaphoyisa ukuze nabo bezobonisa amaphoyisa ahlonishwe siyacela ukuthi sibambisane umphakathi namaphoyisa okay sengizofunda-ke i-memorandum la ngizosho nje izinto esiy'celayo kuphela right because yinde esikucelayo sithi sicela ukuthi kube khona i-mass deportation yama-undocumented foreigners okusho ukuthi bonke laba abanganawo amaphepha mhlawumbe nje noma bangaphuma nga-3,000 ngosuku bese siyacela futhi and kule ye-mass deportation ney'nkantolo zethu ziyangena kukhona isikhulu la samaphoyisa kukhona nesikhulu se-NPA sikhona lana sizocela ukuthi babambisane ngoba esinye isikhathi amaphoyisa athi siyabopha thina sibayise enkantolo Inkantolo babakhulule. Yebo. kanjani umuntu onganawo ama-documents uthi uthole ibheli Ibheli kanjani? manje nabo sithi abalalela umthetho bese siyacela ukuthi maba-prosecute ababoshwe kodwa futhi siyayithanda naleyo ukuthi kuthiwa ngazi ukuthi uma beboshwa bazoboshelwa ngasemakubo Bamboboshela amakubo bakithi. Umkhathi la eSouth Africa kuthiwa abantu badla kathathu ngosuku lapho emakubo kuthiwa abazi ngisho isinkwa the reason bangahloniphi umthetho la eSouth Africa ukuthi benze izinto abangebazenze emakubo bese sithi futhi sicela